Wayenza indaba Jacob Zuma wamemezela leli qembu eselitrenda kangaka elisematheni kangaka walimemezela njengeqembu olesekayo kuma elections ka2024 njengoba abantu sebelwa bexabana abanye bekhithika kwamanye amaqembu begijimela kuya kuloke leli qembu loMkhonto Wesizwe. uMkhonto Wesizwe owabo bonke abantu Wesizwe belongs to Zulus. uMkhonto Wesizwe belongs to you and it belongs to me. Sanibonani. Anginibingelele nginamkelele channel eMaswidi Mina Production. Ngiyacela ukuthi ngaphambi kokuthi ngene kule video uchofe subscribe. Ngenzele nje iqiniso ngokuthi ungichofele subscribe mase ke maqedwe bale video ushaye like bese ke uya comment. Utabe ngeze ngalo ke njengamanje luthi ke wayenza indaba umnumzane Jacob Zuma ngokuthi ke ajoyine okanye amemezele iqembu uMkhonto Wesizwe njengeqembu azoleseka kuma elections ka2024 njengeqembu asihamba nalo ku2024 njengoba ke kubonakala abantu belokhu bekhithika kwamanye ke amaqembu beyojoyina ke uMkhonto Wesizwe abanye baze basho nokusho ukuthi ke bona bahamba noZuma abanendaba ukuthi uyapi bahamba nje noZuma njengamanje ngiza ke nomunye ke weinsizwa ekhithike kwamanye kwamaqembu saseziya kwamanye ke kulo ke leli qembu ke loMkhonto Wesizwe insizwa engeze ngayo ke njengamanje Bonkosi Khanyile insizwa ke sencane eyazakhela udumo isangaphansi kweEFFSC okuyinhlangano ke yabafundi eseyikoleni eEFF Student Command enokubhekana nemfuno zabafundi abasuke ke besemavarsity kushuthi ke uBonkosi Khanyile wazakhela udumo kakhulu ke esangaphansi kweFFSC lapho khona ke lo khona ke abafundi ethi ke fees must fall waze ke waboshwa nokuboshwa ngiyacabanga ukuthi ke kulowo mkhankaso waboshwa amahlandla amabili okanye ke amathathu uthe mayisuka ke lapho ke wase ke sengena kwiPatriot Alliance okuyiPA okuyelinye ke futhi lamaqembu ke ezepolitiki kuwo ke lonyaka ka2023 uthe sekumenyezelwa uMkhonto Wesizwe ngelinye ilanga ke wahamba ke uBonkosi eyozwa ukuthi kuthiwani ke emhlanganweni wakhona wathi mayifika khona ke uZuma ke wazwa umxhawula nesandla washo wathi lo mfana uyamthanda kanje ngokukhumbuza ukuthi ngo2022 waze wamupha isipho uZuma epha lo mfana ke isipho senduku azasiqamba ke ngegama wathi ke unqoba izitha kushuthi ke uthe ngo2023 umfana wahamba kwaya khona ke yozwa uthe mase khona uZuma wambona wathi hawu nangu uBonkosi wambizela eceleni wathi hawu esho phambi kwabantu ukuthi lo mfana uzobe naye ngo2024 noma kanjani bazobe bekhankasa naye ukuthi kuvotelwe eMkhonto Wesizwe nangempela kwenzekile ke lokho ngoba ke iqembu kade sebenza ngaphansi kwalo iPA ithe mayisimbona ke esihamba noMkhonto Wesizwe esemhlanganweni noMkhonto Wesizwe ke base bemkhansela bamfaka icala baqede ke bamxosha njengamanje ke usengaphansi ke koMkhonto Wesizwe kushuthi ke kwenzekile ke emalangeni ukuthi ke uBonkosi akhulume adlebelendeke emhlanganweni obukade ke ungomkhonto Wesizwe lapho khona uMkhonto Wesizwe ubukade yokhuluma ke ngemayelana nenhlelo zawo zika2024 wakhuluma ke wadlebelendeka ekhombisa ukungahloniphi ebantwini abadala abantu abekade ke begcwele lapha na ke eholo esho ke ethi abakhohlwe abacabanga ukuthi ke uZuma ngeke azabe umengameli ethi yena noma bengathiwa bayathanda noma ngithiwa bathandi umuntu ozoba umengameli uMkhonto Wesizwe kuzoba ke uJacob Zuma umnumzane Jabulani Khumalo akakhohlwe uJabulani Khumalo uyena ke obambile njengomengameli woMkhonto Wesizwe kanti futhi ke uyena owabhalisa uMkhonto Wesizwe uthi futhi ke uJabulani uyena owasungula uMkhonto Wesizwe njengeqembu lezepolitiki so usephatheka kabi ke masekusho kanjena kushuthi ke umfana ke wakhuluma ke wangawacocwa amagama akhe edlebelendeka nje base ke emva kwensukwana nje imbili okanye intathu bamthatha ke abamkhonto Wesizwe ke bahlala naye bamkhuza ke bamthethisa ukuthi ke lendlela ke enza ngayo ayifuneki akazame ukuthi ke aqoqe ulimi nangempela ke uthe nje makusadlule noma usuku olodwa mangaphosisi kube sekubikwa ke ukuthi ke uBonkosi Khanyile ke uyagula ngendlela ke eyisimanga ephuthunyiswe ke esbhedlela njengamanje bangikhuluma nawe usesibhedlela insolo ke zithi kusolala sengathi ke kunesandla semfene okanye ke ngisho nje kugcwala umlomo ngingangibathisa ukuthi ke mabesho kanjalo mabethi ke kunesandla semfene basuke beqonda ukuthi ke njengoba egula akukhona ukugula kwemvelo akukhona ukugula natural kushuthi kukhona isandla somuntu esenza ukuthi ke sisimo sempilo yakhe ke sigcina sesilento ke esiyona ke njengamanje kuleleke esibhedlela kodwa ke okhulumela uMkhonto Wesizwe ushilo ke wathi ke uyalulama yena odokotela ke basazosho ukuthi ke yini imbangela ukugula kwakhe ngenzeka ke mhlawumbe abanye abantu sebesola ukuthi ushevu
mhlawumbe ngenzeka ukuthi bamfakela ushevu ngenxa ke yento ayekade ke ekhulumile ethi ke uJabulani Khumalo angeke aze abeke umengameli. Nganza kwethu udaba laqhubeka njengamanje. Mawukhona ukuqhubekayo ngizolokhu ke ngulandisa khona lapha ku YouTube nangale ku Facebook ku channel ku page Maswidi Media Production. Ngiyacela ke ukuthi ke sihlangane la kuma comments, ungakhohlwa ukungicofela subscribe. Ngiyabonga.